ya kuyethiwa indoda ayikhali sithi ke manje amadoda waphefumula sisho ukuthi awakhali sithi awaphefumule nangu mammeya wena usuka phi ngokusuka ngisuka eThekwini ngithema ngizwa ukuthi cha nangu mama meya ethi amadoda makaphefumule. yes ngithanda ukuthi ngibonge kumama meya wasemlalazi yes lethimba lonke nje elikhona la emlalazi ukuthi asinike leli thuba lokuthi amadoda aphefumule. usekunikile ithuba phefumula nazo phefumula kwenzekeni kuwe mama meya into eyenzeka la kumina unkosikazi wami oyiphoyisa kuthathe 5 years engihlukumeza engishaya phambi kwezingane zami into eyenze ukuthi kuze kufike isigameko la engibambe khona ngizokubeka ngokuthi amankwahla. Bayazi-ke amadoda uma khuluma ngamakwahla ukuthi kusuke khulunywa ngayo. Wangibamba ngomambe ngomuzi wakho ngomuzi wami isitho sangasese lesosidonsa wasidonsa sasigcina sigcwele igazi sagqiza igazi. Ngikhuluma ngomuntu owazi umthetho lapho kusukela laphi kusukela ukuthi ngimbuze ukuthi mama sonke lesikhathi uhlezi ungishaya phambi kwezingane uthi lezi ingane zifunda zizokhula zinjani lezi ngane. Lapho ngithi ngivikela izingane njalo lezi namhlanje kuthiwa ziyahlukumezeka and ziyahlukumezeka ingane zihlukumezwa yithina sabazi. Ake ngibambe lapha mashobane wena mashobane usibiza nethimba uthi asiphuthume siye emondlo ngoba kunomuntu osufuna ukumnquma. Kwenzekaleni sithatha usibeke? Ayish ngizoqala ngibingelele umama umeya nethimba lakhe. Ngithulani mina wakhumalo ngisuka endaweni yaseMondlo. Ekutheni ngize ngikhona ukuthi ngithole kwa Msweli besisimo sesinzima. Mina ngunesi ngokuqeqeshwa kodwa ungasebenzi njengamanje. Ngenxa yokuthi ngathola umuntu esifazane ngathandana naye. Akusekho bazali akusekho lutho sekukhona mina. So ukuze umuzi kamama nobaba uvuke sahlala naye emva ko2 years sihlezi naye bese lithe lami yazi ukuthi ngingafisa ukuthi uhambe esikoleni ufunde ngizokukhokhela mina. Uthanda ukwenza nursing njengami or uthanda ukwenza teaching? Athi ngeke nursing ngiyayisaba ngcono teaching. Ngamenzela everything ngamthathela study loan waqhubeka wafunda uma esefundile asakutholile abekufuna sengisithutha mina akangikhombanga ngesibhamu wakwasibonaphi isilimo esinjengami esithi sibone ukuthi abesilisa bayadliwa abantu besifazane but yena aqhubeke amfundise. Mina ngithi ngifuna ukwakha ikusasa. Okwalandela lapho ngahamba ngaye HR ngoba ngithatha study loan uthi ngicela bevali lapha ya nemali edonswayo bathi nasikwazi ukwenza lokho. Imali idonswa ngale kuphezulu iza la sedonsiwe. Isinqumo engasithatha ngabona ukuthi 1 kwafika ukuthi angibulale. 2 akusekho umuntu ekhaya khona mina khona abashana ababheke mina kwafika ukuthi ngibulale. Okwangifikela okwenza ukuthi kube ngcono ukuthi ngisaphila namanje ngathi ngiyawushiya umsebenzi. Angikwazi ukuqhubeka ngikhokhele umuntu ongasangifuni mina, umuntu ongibiza ngamagama, umuntu engimondlela umntanakhe, engondla umndeni wakhe, ngamfundisa ngenza konke. Angikwazi ukwenza ngabuya ngahlala phansi. Into ebingilapha ngathina ngaba drug addict.
Uma usuyi-drug addict usumlutho wama-drugs. Ayisekho enye into okwazi ukuyenza ngaphandle kokuthi udle ama-drugs. Isikhathi eside uma ngivuka fune ngibe high, uma kuqhubeka usuku fune ngibe high. Ngizama ukwehlisa ulaka ngoba ngelinye ilanga ngathenga upetrol u5 liter. Bambi petrol bambi kabia Masibu Sanibingelela ngaphakathi nonke nawe mama Msolishwa nethimba lababa lonke nama-social worker nalo lonke ithimba. Mama nginenkinga lapha nami engivelele. Ngisuka eBhekile edukuze egangadweni, igama ngu-Ayanda ngokomazikumi. Ngihlale nomuntu wesifazane mama iminyaka eza ku-7. Ngithe uma sengihleli naye ngokuhamba kwey'nkinga wavelelwa ziy'nkinga ekhomba ukuthi fanele ngimthathe ngimuse kwabantu besiZulu abawogqirha abazomsiza. Ngamusa kumuntu ogqirha wamsiza, wasethi uya kowakhe omunye. Waya kowakhe, uthe mayifika kulo omunye ugqirha wafike walala naye mama ngizonqamulela nje ngoba uthe ubaba shaye ngemfishane. Wafika walala nogqirha lona. Ugqirha umsebenzi wakhe noma into ayayiyele yena owesifazane kuye wayiyela ukuthi uyomlahla isilwane nethuzi lokuthi phambilini wayekade eshonelwe indoda. Uma ngabe-ke efika kulo wasemelapha afike uma sengixoxela manje emva kwesikhathi afika athume lapho ndabuko wafika wamfumbathisa umuthi wamkhumulisa wanquna umlalisa embhedeni. Emva kwaloko wamgcobisa ikhandlela ngomuthi wathi akakhipha isilwane esilapha esithweni sakhe sangasese afake leli khandlela. Wafaka ikhandlela umuntu wesifazane uma engichazela eside isikhathi wathi lo gqirha akalifaki kahle, ngcono athathe lo muthi awugcobe kuye esithweni sakhe sangasese lo gqirha awukhiphe ngalo. Angazi ngingachaza kanjani noma kezwakala yini mama Mhlonishwa. Emva kwaloko-ke wasebuya-ke eqhubeka nami. Mayiqhubeka nami mina ngibona impilo ishintsha, ngigule nje impela, ngishone ebhedlela, ngishone emakliniki, nami ngishone kwabanye ogqirha. Isikhathi esingangonyaka nohafu ngingazi ukuthi yini. Kodwa ngimbuza ukuthi kwenzakaleni ekugcineni kwakho ukusebenzisa umuthi ngoba la ngihabulile kuyakhomba ukuthi sengiyahluleka manje ukuhamba. Mhlawumbe ngivuvukalelwa izinto, ngivuvukalelwa ukuchama, ngivuvukalelwa isinya, ngibanjwa umlenze ngingakwazi ukuhamba. Kuyeke kungabe kusavuma nokuthi thina sesingenzani manje. Ngaphenduka usise ekamereni mama. Angangitsheli ngimbuze, angangitsheli ngize ngikhandele mina olwami usesho. Ebese vuma mama ukuthi bengifihlele ingoba besaba ukuthi uzohlukana nami noma kunobungozi ngizobenza kulo gqirha noma kuye. Angazi mama ngingaqhubeka ngithini vele benenkinga, kodwa nje okwangisiza isinqumo ebengithi ngiyasithatha, ngathatha isinqumo sokuthi ngiyovala umuzi kagqirha ngehlahla konke akuyi ukuphuma ngisho inkukhu. Emva kwaloko ngiye kuye lo wesifazane ngifike nakuye ngikhipha umphefumulo, emva kwaloko ngiyikhipha nami. Kodwa ngokuthola uhlelo olwafika ngaleso sikhathi ngihlela lokho ebusuku ngo-8 ngathi mangithi ngivule iradio yavele kwakhuluma ubaba Msweli wathi enkingeni ezifana nalezi azingabe senzeka ezweni lonke emadodeni. Ngazothi mina sinesizathu esenzeka ngaso, kodwa umuntu osekudini usuke engazi ukuthi kwenzakaleni uma ngabe sebona sokusephepheni. Ngayinga ngasaba yonke leyo nto, namanje usangimisile ubaba Msweli angakazi ukuthi impilo yakhe nje msuku. Beze kuwena
ukuthi bazobika uvule le platform. Baba Msweli, abafowethu laba esinabo lapha etendeni, ngiyabingelela kakhulu kuyiningane zami. U-Deputy Mayor ekhona phakathi kwethu, u-Whip of the Council ekhona phakathi kwethu, ama-social worker ekhona, u-SAPS ngimbonile, amadoda, amakhansela akhona, amadoda akhona, abezokuphepha. Sanibonani. Angazi Baba Msweli ukuthi umuntu angaqala kephi, kodwa ngiyafisa ukuthi asimbonge uNkulunkulu ngawe. Uyabona umgcini khuluma uma ethi wayesenqumeni isikhathi, kodwa ngenxa ukuthi wezwa amazwi akho enkeneneza wawalalela. uNkulunkulu akugcine Baba Msweli. Sidabuka kakhulu ngithemba ngabe njengoba kade echaza Baba Msweli ngasekuqaleni, ngayibheka lento ngiyibuka nala emlalazi yenzeka, abantu besifazane bayabulawa left and right. Ngase ngithi mhlasimbe uma singase sithole abantu abanjengalabo esinabo la madoda nami la azophefumula, ngoba thina besifazane siyahlukunyezwa, kodwa isuke ingaziwa imbangela yokuhlukumezeka kwethu. Futhi akekho wazi ukuthi kusekuqaleni nini, ngoba ukuhlukumezeka nokuhlukunyezwa akuqali namhlanje kuseni bese kuba nomphumela ntambama. Into esuke inesikhathi eside yenzeka, kodwa omunye belokhu ethula ebekezela. Ngiyaluza udaba lwasekuqaleni ukuthi umfowethu ubekezele kanjani nokwenza ehlukunyezwa umuntu wezomthetho emdonsa nangobuntu bakhe. Angithi ke thina ke asazi ukuthi namadoda ayahlukumezeka ngenxa ukuthi nina aniphefumuli, ingakho siqale loluhlelo lokuthi hayi awuphefumule Ndoda, ukuze nathi sizohlanganyela sindawonye, ngoba leyo kuhlukunyezwa usiyayibona manje ukuthi idlala yonke imikhakha, bonke ubulili buyahlukumezana. Akusekho ukuthi ohlukunyezwayo ubulili obuthile, bonke ubulili buyahlukumezana. Uma ungase ulalele uphume uhambe uyolalela emphakathini. Ngingathi ke Msweli, Ndoda nami lokugcina ukukhuluma, hayi akuyibambe lapho nje ungabe usaqhubeka nalesi sinqumo, ngoba inkinga awazi ukuyixazulula ngenkinga. Angithi njengamanje uma ungahamba uyobulala ugqirha uvala umuzi wakhe kanye nalo wakho wesifazane, wena you ended up uhlale ejele yonke impilo yakho, kanti akuphelile ngawe. Yebo. Akuphelile ngawe, uNkulunkulu necebo ngawe. Impilo isazoqhubeka. Awukho mdalela ukuthi usungayidela ukuthi noma sengingafa uNkulunkulu ususa okunye anike okunye. Uma singahlala lapho nje bantu besifazane ke ngizosho ukuthi hayi nathi asiyeke manje ukuhlukumeza abantu besilisa. Uyabona leyo yokuthandana kanti asithandani iyona efika idala inkinga. Omunye aze amosakelwe izinto zakhe ngenxa ukuthi uyitshela ukuthi siyathandana. Uyambona uNdodana lapha yana wakwaNongo wasemondlo, uma esichaza isitori sakhe izinto ezizaziyo lezi ukuthi abantu abafundiswa ama-boyfriend bagcine bengashadi nawo, ngoba ugcina umuntu esembona eseyisiphukuphuke esethola abantu abasha, and umuntu wesilisa uyagcina usiyokwenza izinto ezimbi bese kuthiwa siyahlukumezeka. Mina ngizoshumayeza ukuthi uyabona amadoda waphefumule manje awayeke lento yokuthi makukhona ubuhlungu abuzwayo athwale lento yokuthi uyindoda uzohlekwa. Baze basho-ke bathi-ke maphoyisa nase-police station ma indoda iyovula icala ukuthi ishawa unkosikazi niyahleka. Niyayihleka. That is why ungawabona ama-cases avulwayo abantu besilisa abashawayo, ngoba amaphoyisa ahleka ushawa umfazi kanti lezi zinto ukuba siyithatha serious
ngabe ngempela siphuma namaqhinga namasu ukuthi silwa kanjani nesihlava sokuthi abantu bahlukumezane beganene. Khona manje sikhuluma ngokuthi kuhlukunyezwa izingane. Uma ungathathi izingane zikamfowethu lo ebezibuka lento ebiyenzeka phambi kwazo, zizokhula zinjani zona? Ngoba zizokhula zinolaka, zizokhula zinethukuthelo, zizokwenza lento nisho kopartner bazo, zizokwenza lento nisho emphakathini ezihlala kuwo ngoba zikhule ngayo ekhaya. Lolu hlelo baba Msweli angigcini ngalo la njoba luyi-pilot project nje. Ngifisa kakhulu ukuthi nasemakhaya emakhosini njengoba salethula nawe uhlelo lokuthi uzohambela amakhosi. Siluqhube ngoba lezi zinto zenzeka khona emakhaya. Ziyenzeka kakhulu emakhaya. Ngakho-ke lolu hlelo luzugcina la. Uhlelo luzogcina siya emakhosini siyoqoqa abantu amadoda sikhulumisane namadoda kanye nabo abesifazane. Ngizothi ke asiphefumule singamadoda. Ngoba inqumo esizithathayo zigcina futhi zenza impilo yethu ibe nzima. Uyamcabanga nje uNdoda usemncane kabi ngapha. Usezophila impilo yakhe yonke ejele ngenxa yomuntu esifazane nenyanga. Ngangcono baba Msweli ukuthi nenyanga ikhona. Ngoba uyabona lenyanga iyona edilizelo yamusi. Ngangcono ngelinye ilanga kuzofanele masikhuluma namadoda sikhulume nenyanga ngoba thina abantu besifazane siyathanda nokuya enyangeni. Bese kwenzeka izinto ezinjengalezi. Kodwa ke ngizothi ke hayi akuphelile ngani. uNkulunkulu senecebo ngani. Futhi indoda kufanele ukuthi ibambe iqini. Uyabona indoda yangempela izohlule ezintweni. Akukho lula ukuba indoda. Nikubonile ke nina ne-experience yakho. Kodwa lokho akusho ukuthi sekuphelile endodana ngawe. Yebo. Akusho ukuthi sekuphelile ngawe. Nje siyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi asisize. Impilo izoqala kabusha impilo. Impilo iyashintsha impilo yomuntu ekhona impilo iyashintsha. Kodwa kufuna umuntu ozocabangisisa kahle angayithathi inqumo ezizokwenza zihlukumeze nje indawo ohlala kuyona, zihlukumeze umndeni wakho, nawe uqobo lwakho ziyokuhlukumeza ngoba noma ngabe uzibulele kodwa thina siyahlukumezela esibone lo mgilingano wokuyibulala kwakho nokubulala labo abakonileyo. Ngakho-ke ngizothi ke amadoda asiphefumule siqhubeke ngoba uma siyixoxa lezi zinto akusilona ihlazo lokuthi ushawa inkosikazi. Ngiyezwa webo baba akuyilona ihlazo ukuthi ushawa inkosikazi. Mayengakakushaya yakho usenenhlahla mhlawumbe ikushaya ngomlomo. Ngoba bakhona abashayana ngomlomo. Kube nje la ekhaya njena iseboxini lasenkantolo kube inkantolo ikamero nakho lokho kuyamlimaza umuntu wesilisa. Kodwa ke ngizothi ke emadodeni awaphefumule axoxe ngalezi zinto ezigcawini zabo ngoba phela sinabo men's forum kanti okokwenzani inhlangano zamadoda ngoba ila ngabe nixoxa khona bese niyasibiza ke nathi esesibadala kangaka senzele ukuthi sudlulise phela umyalezo kodade wethu bangaqhubeki nokwenza izinto ngoba omunye umuntu wenza into angazi ukuthi wena uyakuhlukumeza. Bese ngazathi sekuyimpilo nje yasekhaya. Ngibongela kakhulu ke kinina zisulu ngoba ngithandiswa yini Msweli. Ngithanda ngoba abantu besifazane into abayaziyo bazi ukuthi bona abahlukumezwayo kuphela. Angithi sizwele webantu besifazane. Nizwele ukuthi akona abantu besilisa. Okunye baze basihlukumeze yithini esiqala kuqala. Yithi esiqala kuqala. Ngakho-ke ngithi asibongelekini uNkulunkulu abe nani nibambe lapho nje ningaqhubeki nemicabango lena eyayenziwa ubuhlungu ngoba ukuhlukumezeka akuqali ekseni kodwa usuku kade uqalile othandweni. Mina-ke ngithi uthando olungenakho ukuthula hayi kuhluphela ukubalwenyulo. Hayi akuhlukwane
Uma ungesilisa akathatha amasaka akhe abheke kubo. Uma ngabe kuyintombazane ngoba awukwazi ukuhlala yeze uhlukumezeka ngoba kuzendapha kwenzeka lezi zinto. Phela enalento imile kumuntu okuthiwa inhliziyo. Ngelinye ilanga ngiyoshintsha lento. Ungasakwazi ukubekezela lokho kade ushawa iminyaka eyishumi uhlezi kodwa uthi uhlezi nomuntu okuthandayo. Ngakho nje uthando olungenakho ukuthula olokushayana hayi kuhle umuntu athatha amasaka akhe abheke kubo. Ngithokoza kakhulu, ngiyathokoza futhi ukuthi ningihloniphe ngumama nikwazi ukuzokhuluma ngoba abanye bangathatha njengehlazo kodwa zinkinga esibhekene nazo lezi okufanele siyizwe lase South Africa silwe nazo ukuze zingakwazi ukuqhubeka. Uma thina singakwazi ukulwa nalesi sihlava ubani ozosilwela ngoba phela senziwa uhulumeni lokhu sithi uhulumeni senziwa yithi lapha phansi. Ngakho sidinga ukuhlangana ke sikhanda amaqhinga ukuthi silwa kanjani kube yilabo bahambe bayoshumayeza ivangeli lokuthi hayi impela phansi ngokuhlukumezana phansi ngoba lento siyasho ukuthi akungathi kodwa akungathi thina njengabantu besifazane sekungathi sonke Msweli. Ngithokoza kakhulu uCosha Ntuli. Asihlongeni